bathi ke lana asifactorize u4y squared plus 4y minus 15. Kulena ke ngoba sino 4y squared i-first order coefficient yethu i-4 ayiwona u1 nje, angithi sijwayele ukuba mhlambe no y noma no x squared, manje sino 4y squared. Ngakho lokho kusitshela ukuthi u-a times b kumele ube u4 times negative 15, 4 times negative 15, lo osinika u-negative 60. Ebese u-a plus b kumele usinike u-positive 4, u-positive 4. So lana kuzomele sifune ama-factors a-negative 6 noma a-60, sibone ukuthi uma siwahlanganisa siwaqhathanisa iyiphi mapha uma uthola i-product yawo azosinika u4 positive. Ungabe uqala uwabhala njalo ama-factors a-60 uma uwazi ukuze siqhathanise sibone ukuthi siphuma nani. U5 no12 osisibo 5 no negative 12 usinika u-negative 7 u-negative 5 no positive 12 unika u-positive 7 masithi u6 no negative 10, 6 no negative 10 usinika negative 4, but u-negative 6 no positive 10 uzosinika u-positive 4. So uzosebenzisa wona u-negative 6 no positive 10 iki. Ngoba phela u-negative 6 times positive 10 u-negative 60, futhi u-negative 6 plus 10 u-positive 4. Ngakho ngaphakathi nendawo sizoba no-negative 6y plus 10y. Ebese-ke ngaka left ngakwesokunxele isandla sizoba no-4y squared wethu, ebese ngakwesokudla sizoba no-negative 15 wethu. Ngoba sesi-expandile i-equation yethu, asiqale-ke ngokufactorizer. Sizobheka i-common factor la ku-4y squared no negative 6y, u-2y ke leyo common factor yethu, ngoba ngobabili singakwazi ukwa-divide ngo-2y siphume nempendulo esile. Ngakho ke sizothi 2y la ngaphandle 2y, ebese sithi 2y la phakathi futhi minus 3 bese siyavala. Ebese la iset yethu yesibili la ku-10y minus 15, ifactor yethu lapho ecommon u5, common factor yethu ke la u5. Ngakho sizothi plus 5, uzobhala la sithi plus 5, sivula ama-brackets yethu sithi 2y minus 3, uma ubona usuyazi ukuthi siyabona ukuthi sino 2y minus 3 kuwo mabili amacele. Ngakho singawenza ukuthi ube i-common factor yethu futhi siqale ngawo u-2y minus 3, khona sizokwazi ukumultiply yonke into ngo-2y minus 3. So 2y minus 3 ebese sithi 2y plus 5, 2y plus 5. Kwaphela kanjalo ke ukufactorize ngokugroupa. Uyabona ukuthi usesiwompethe impela ke, namsho nawo nje manje usuyazenzela nje ukufactorize ngokugroupa, ngoba phela kade siqalile futhi uyabona ukuthi impela ayikho nje into enzima ngokufactorize ngokugroupa. Inkinga ubheka nje ama-factors bese uyawahlanganisa kahle.